ezakheni kule section esiqala emhla ka5 siliphothula namhlanje ngalesi sikhathi. Ngifisa ukusho ke bazalwane ukuthi thina kukodwa uNkulunkulu akubeke kithi usithumile umhlaba wonke. Yingakho umbono esamba ngawo uthi world fear God. Mhlaba yesabana uNkulunkulu. Okuyi world fear God crusade. Njobe imila namhlanje bazalwane ivala la eMnambithi ezakheni kwaD. Sisuka eShowe. Besisuka eMenmouth, sisuka eShowe. SiseMenmouth besisuka eNhlazatshe. Asinaso isponsor bazalwane. Mawubona leli tende leli awukho nomnikelo oqhamukapi. Kodwa esamba ngakho ukuthi uNkulunkulu uthini. Futhi kunjalo bazalwane noma ngabe kuyavuma noma bakuvume. Thina okwethu ukubona usuku luyimpumelelo ukuthi sibone mase sithi siyavalelisa kulolozo uNkulunkulu asithume ukuthi usuku lube yimpumelelo. Kithina umdla ka5 to 18 bekusuku lunye uNkulunkulu asithumile ngalo lapha eMnambithi. Nikhona bazalwane. Ngifisa ukusho ke bazalwane ukuthi sibe nenhlaselo enkulu kakhulu silungiselela ukuza lapha kwafa imoto kwayo yonke into usathane enqaba. Kodwa bengesona isizathu esivalid ukuthi singathi uNkulunkulu ubonetha kwenzeke lutho. Ngoba ngaphambi kokuba uNkulunkulu asithume kodwa usenze sayingxenye yezinseko zokulimala kwebandla nokubhubha kwabantu befa bengena uNkulunkulu. So ke ngithi ngesikhathi umuntu engasindiswanga eyethuneni suke esikhala kakhulu. Sithi ukube bethola uJesu ophilayo. Ngamafuphi ke bazalwane ngimi lapha ukuzokwenza amazwi okubonga bonke abazalwane abakhona lapha nabangekho. Egameni likaMpostoli, egameni leCrusade, Word Fear God Crusade. Egameni lebandla esiphuma kulo because iWord Fear God Crusade wing from Thy Will Apostolic Ministry International Headquarter eSolundi kwasi Phondo Lwendlovu Street W19. Hallelujah. So ke sifisa ukubonga abazalwane oqala ngifisa ukudlulisa ukubonga kuma stakeholders alapha eMnambithi ezakheni kule section esikuyo. Siyafisa ukudlulisa amazwi kuma councilor onke, ama ward committee onke bonke uNkulunkulu abathembile kulo authority yokubuseka kwalendawo. Ukudlulisa amazwi okubonga njenge crusade ukuthi basivumele ukuthi sizokwenza lokho uNkulunkulu asithume khona. Siyazi ukuthi akusemnandanga ivangeli silishumayela nezimpisi ezingayinakekeli intando kaNkulunkulu. Siyazi ukuthi njoba sifika lapha nje ama stakeholders abanye babantu abayisecurity phezulu komphakathi okufanele bekwazi ukuvumela ezinye izinto ingene phakathi komphakathi nokunqabela ezinye izinto for us i-security sake. Niyezwa bazalwane. So kodwa ke bakwazile ukusivumela egameni lenkosi ukuthi so shumayela lokho uNkulunkulu asithume khona. Ngiyacela sibashayele ihlombe bonke ubuholi egameni lenkosi. Ngisidlulisele kakhulu kubo uma bengekho phakathi kwethu laba basondele nababonayo basidlulisele lawo mazwi kuba bonke ubuholi bendawo. Number 2 ngiyafisa ukudlulisa amazwi okubonga kakhulu bazalwane emndeneni wakaKhanyile okuyilapha sidonsa khona ugesi, okuyilapha khona bazalwane esithi masifuna zonke izinsiza kusiza kusebenza lapha. Bekune stam konke besiqhumile lapha bekade kwazi ukusho ukuthi hey bafundisi uzana amanzi segcwele etendeni sikwazi ukulungisa asifunela amathuluzi gesi sodonse kuye
ube ingxenye yethu kakhulu umama ukhanyile. Am I right man to mamkhanyila ngithi? Uma stand. Hallelujah. Sifisa ukudlulisa amazwi kakhulu kuye nomndeni wakhe, indlela ababisane nayo ngathi bazalwane, ngaphandle kwabo umsebenzi ubuzoqhubeka ngendlela emangalisayo. Ngiyacela simnikeze ihlombe egameni lenkosi. Ngifisa ukubonga kakhulu bonke abazalwane bamahlelo akhona la ababe umnikelo ukusi-attenda la bezoba phakathi kwethu. Kuwo wonke amahlelo siyadlulisa ukubonga kubo kakhulu ukuba nomoya kaNkulunkulu nokuzonilalelisa nje bazalwane ukuthi esikushumayelayo kuyikho yini. Uma imvuselelo kukhona abazalwane behlezi nophethe uhlelo nomukelayo nolethu qoqa umnikelo nokhonza ngizwi, makhona abazalwane abathi amen bemagama abalotshwe encwadini yokuphila, uyezwa na ukuthi bashumayela nawe. Akufani noma ushumayela phezu kwabantu abakubukayo nje bezwa bengakwazi ukusho amen. So i-contribution yamabandla onke abe phakathi kwethu, mama uMazibuko, ngiyabonga kakhulu Muna Nzima egameni lenkosi nabanye bazalwane egameni lenkosi. Ngiyacela sishayele abazalwane amahlelo onke abe phakathi. Ngiyafisa abazalwane ukubonga yonke iminikelo abazalwane abaselulele yona lapha emishini. Besidla kamnandi, sidla amakhekane chocolate, sidla ama-bread packs, sidla ama-cake, sidla wena oros. Ngingabala ngithini awuthi ungabala uthini? Ningilalele awuthi ungabala uthini mfundisi? Iminikelo yabazalwane sifisa ukubonga kakhulu bazalwane for your support egameni lenkosi. Kukhona lelazi leliyana elithi konke lokhu kubalelwa kini. Yonke iminikelo eninzi libalelwa kini. Amen. So sifisa ukubonga, ngicela nishaye ihlombe nishayele abazalwane. Sibonga konke neminikelo lapha bazalwane. Njoba ninikela lapha bazalwane nithi i-Word Fear God Crusade ayisuke lapha iyomisa itende la ikhalende khomba khona. Niyazwa bazalwane, bonke abazalwane abapledgile abangayifihla neminikelo yabo nama-pledges abo babuyisa ama-envelopes, baletha ama-offering yabo lana bebesho njalo bethi uNkulunkulu ofikile ezakheni sicela uphinde uqhubeke futhi uqhubekele kwezinye izindawo. Uthi uNkulunkulu ongikhululile ngicela uyobakhulula nabanye kwezinye izindawo. uNkulunkulu ongiphilisile enyameni yami ngicela uyobaphilisa kwezinye indawo. uNkulunkulu ongihilishile spiritually, emotionally, ngicela uphinde uyobakhulula nabanye abanjengami naba worse than me. Ngicela nishayele ihlombe bazalwane.